Ngibonge kakhulu Indlovukazi Ingwenyama uNdunankulu indlunkulu yonke yakwaNgwane ekhona. Ngiphakamise nendlunkulu yakwaZulu engiphelezele abatwana kanjalo nebutho nezinduna zamabutho. Ngibingelela kakhulu ibutho lakaNgwane okungamavikela sihlalo nina benkosi. Nina besilo, kuyintokozo enkulu namhlanje ukuba ngibe phakathi kwenu nesilo, sihlangene ngosiko impilo lwethu siyisizwe sabangoni. Ngalamazwi ngizozwakalisa ukubonga okukhulu uma ngibona ukuqhubekezeka kosiko lwethu okulusiko fana, ngoba abakwaZulu nesizwe saseSwatini sakwaNgwane amaSwati sinomlando omude engicabanga ukuthi nami ngingasho ngithi ngiyizibithi lalowo mlando. Nina bendlovu, ukuphakamisa ukubonga okukhulu amazwi engwenyama umithi vese sisuka kude ndawonye siyisizwe, ngoba ngisho nje ukuthi induna engihamba nazo zamabutho bengifisile ngoba nginenhlahla kulesi sihlalo engihlezi kuso engishiyelwe uMdlokombane. UMdlokombane wayevese eyihamba ubaba lendlela kanye nesilo esiphilayo lapha ekhaya njengamanje kanye nesilo esesibuzile nina besilo. Konke lokhu nina bendlovu kuzinkomba ezishoyo ukuthi siyaziqhenya futhi siyalithanda usiko lwethu. Siyakwenqaba namhlanje laba abathi akufananwe, siyakwenqaba lokho singabengoni nina besilo. Ngalamazwi ngizoqinisa isihlalo sakwaNgwane, ngizoqinisa isizwe njengoba ngazi ukuthi nani ngokunjalo njengesizwe samaSwati esingaphakathi la kwaNgwane nesingaphandle eMpumalanga bahlonipha kakhulu futhi sibambisene ngoba bazi umlando namasiko esithe sabambisana ngayo eminyakeni endlule. Ngithokoza kakhulu enkosini eyakha lobu buhlobo, ihambe namakhosazane khona lapha eSwatini. Yaha umntana, ngithi kwakuwumntana inkosi uThandile owayezalwa isilo uSomhlolo ngaleso sikhathi, owahamba wayobona ilembe okuyilesi sihlalo engihlezi kuso namhlanje. Ngizoqinisekisa ukuthi lobo buhlobo namanje busamile futhi buyoma uma ngisaphila, futhi nesizukulwane sami masiyaphila siyokwazi ukuthi lolo siko siliqhubekeze, sibambisane, sithekelane, sibhemisane ugwayi kuthi namasiko ethu nina besilo abambane sibe munye. Ngalamazwi ngithokoza kakhulu, nginikeza udoloqini ukuthi sikanye nani emkhulekweni kubantu abadala abala ekhaya, amakhosi asengasekho nawo amakhosi akwaZulu, ukuthi siyobambana njengoba babeshile. Ngalamazwi ngithokoza kakhulu engonyameni yalapha ekhaya, ngithokoze kakhulu, ube mhle lo msebenzi wonke, ingathi ningephela mandla butho likaNdaba. Ngalamazwi ngithi inkosi nibusise, ngiyathokoza wena waNdlovu.